Nginibingelele onyakeni omusha, Happy New Year. Namhlanje ngithi nje ake ngithule nasi isimemezelo. Kwisonto lokuqala kuFebruary sizobe silaphayana eSoweto eProtea Glen Mall. Ngiyacela-ke nje ukuthi abantu ey'ndaweni zonke lapho ababukela bekhona befike bezofuna izinto zabo, bafone, ba-WhatsApp-e, babuze izinto abangasizakala kuzona nokuthi badingani. Siyahlola, siyakhipha nomhlahlo, siyakwenza nje konke. Abantu nje bazozithola izinto zabo abazidingayo, beze ngobuningi babo nje kona konke nabakudingayo. Basukume njena bonke, nomunye atshele omunye bo. Abantu besifazane siyabasiza ey'nkingeni zemishado, ingachitheki imizi yabantu sikhona Nkosi yami. Abantu nje abeze bazosizakala, kusaqala unyaka njena siyibambeni nje imizi yethu, siyibambeni imendo yethu, obaba emakhaya siyibambeni imizi, kube kuhle sihlale ngokujabula, sihlale sijabulile sonke, kube kuhle nasey'nganeni. Unyaka usaqala njena bazi iy'ngane ukuthi ubaba noma bayathandana, umama nobaba bayathandana, kuhle ekhaya, akuhlaliwa ngomsindo. Asilungiseni kusa-early, kusaqala unyaka manjena, silungise zonke iy'nkinga esinazo. UMakhosi Ukhwashiwe Madlala, eMgababa indawo. Ngiyabonga kakhulu nje, ngiyatholakala ku-WhatsApp, ku-Facebook, naku-TikTok, iyafoneleka futhi inamba yami. Makhosi.